Izwi lenkosi bazalwane. Ngokungabambezeli sibheke nje izwi lenkosi. Nale ndaba uThixo ayibeke enhliziyweni yami siseza ngapha ukuthi ngikhulume ngayo namhlanje kule ndawo sizofunda u-Exodus chapter 14. Exodus chapter 14 sizoqala nje ukufunda kuverse 1. Size siyogcina kuverse 4 bese siyeqa siye kuverse 10. Amen. Ngicela ukuqala ke ngifunde bazalwane lapha ya ku verse 1 la kufundeka kanje. Isihloko sithi ukubhubha kwabaseGibhithe olwandle olubovu. UJehova wakhuluma kuMose wathi, yisho kwabakwa-Israyeli ukuba babuyele emuva bamise phambi kwePhi Hahiroti ngaphakathi kweMigidoli nolwandle phambi kweBhali Sefoni anomisa ngasolwandle nibhekane nalo. Alibonge igama likaJesu. Anomisa ngaselwandle nibhekane nalo. Alibonge igama likaJesu. Ile engiyithandayo kakhulu bazalwane, nengifisa ukuthi ngikhulume kafushane ngayo. Uverse 3 athi uFaro uyakuthi ngabantwana bakaIsrayeli badidekile ezweni, ihlane libavalele. Ngiyakuyenza lukhuni inhliziyo kaFaro abalandele. Ngiyakudunyiswa ngoFaro nangebandla lakhe lonke. AbaseGibhithe bayakwazi ukuthi nginguJehova. Benze njalo-ke. Alibongwe igama likaJesu. Ake sepe siye kuverse 10. Uverse 10 uthi uFaro esesondele abantwana bakwa-Israyeli baphakamisa amehlo abo, bheka abaseGibhithe babebalandela. Base besaba kakhulu abantwana baka-Israyeli, bakhala kuJehova. Haleluya. Bathi kuMose, kungokuba kwakungekho mathuna eGibhithe, usikhiphela ukuba sifele ehlane na? Usenzeleni lokhu? Wasikhipha eGibhithe na? Leli alisilo izwi esalikhuluma kuwe eGibhithe sithi siyeke sikhonze abaseGibhithe na? Ngokuba bekuyakuba ngcono kithi ukubakhonza abaseGibhithe kunokuba sifele ehlane. Verse 13. UMose wathi kubantu, ningesabi, qinani nibone ukusindisa kukaJehova aza kunenzela khona namuhla, ngokuba abaseGibhithe nibabonile namuhla, anisayubuye nibabone naphakade. UJehova uza kunilwela nothula nina. Cela umama umfundisi athandaze. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu wethu ongcwele, siyabonga Baba wethu Thank you, onamandla onke. Jesus. Izwi lakho Baba liyaphila, izwi lakho uNkulunkulu wethu ongcwele Glory to liyasiqondisa the Baba Son wethu of onamandla God. wonke. Sisahlezi kule ndawo Baba, silalele wena, khuluma uNkulunkulu ongcwele ngoba wazi ngaphambili lendlela yethu ngoJesu inkosi. Amen. Alibongwe igama lenkosi. Sibuka le ndaba bazalwane. La khona lithi iBhayibheli uJehova wakhuluma kuMose wathi yisho kwa-Israyeli ukuba babuyele emuva bamise ngaphambi kwePhihahiroti ngaphakathi kweMigidoli nolwandle phambi kwebhali sefoni anomisa ngaselwandle nibhekane nalo. Alibongwe igama likaJesu. So uma abantwana bakaIsrayeli ngathi siyayimisa le bazalwane yokuthi uma abantwana bakaIsrayeli bezithola bemi phezu kolwandle, alibongwe igama lenkosi uJesu, ngapha kwabo kuyiPhihahiroti, ngapha kwabo kuyiMigedoli, ngapha kwabo kuyiBelsefoni, phambi kwabo kuwulwandle, alibongwe igama lenkosi uJesu, emva kwabo kukhona abaseGibhithe abezayo ababalandelayo, kodwa indaba ithi uThixo owayeyale ukuthi abaye kule ndawo. Alibonge igama likaJesu. Kahle kahle uThixo owayeyaleze kuMose ukuthi akatshele abantwana bakaIsrayeli baye kule ndawo bese beyamisa. Alibonge igama lenkosi uJesu. Bame phambi kolwandle. Haleluya. Kodwa ngifuna ukuthi uThixo bazalwane owayebayalele ukuthi abaye kule ndawo. Haleluya. Kahle kahle bazalwane into engiyibukayo la ngibona abaseGibhithe bayacomplaina. Haleluya. Baqale bakhala kuJehova base bebuya becomplaina kuMose. Akubambi igama lenkosi kodwa ngathi into abayikhohliwe ukuthi kahle kahle labezithola bemi khona uNkulunkulu othi abame khona. Amen. Alibonke igama likaJesu. Engathi bengingathi namhlanje ntambama uma uThixo ethe mana kuleyo ndawo mana kuyo noma engabe ubona iy'vunguvungu ezingakanani noma engabe ubona izinto ezimbi kanga kodwa uma uJehova ethe mana kuleyo ndawo mana kuyo. Alibonke igama likaJesu. Mana kuyo. Haleluya. Ngoba uma kusho yena uyayazi into afuna ukuyenza. Alibonke igama likaJesu. And singalibali bazalwane ukuthi kuThixo akukho phutha. Haleluya. Uma kubeka endaweni akubeka kuyo, mana kuyo ngoba uThixo uyayazi into afuna ukuyenza. Haleluya. Lithi iBhayibheli anomisa ngaselwandle nibhekane nalo. And one thing engithandayo la, uThixo uthi nibheke kulo ulwandle. Ngoba uThixo wayazi ukuthi kunesimangaliso azosenza ngolwandle. Haleluya. Bazalwane, ngezinye zeyikhathi we miss isimangaliso sikaThixo afuna ukusenza ngoba siyawasusa amehlo ethu la uThixo ethe siwabeke khona. Haleluya. UThixo uthi ababhekane nolwandle ngoba uThixo wayazi ukuthi kunesimangaliso azosenza ngolwandle. Haleluya. So bazalwane ngiyafuna ukugcizelela into ethi singawasusa amehlo ethu entweni uThixo athe sibheke kuyo. Amen. Haleluya. Ngoba kunesimangaliso uThixo afuna ukusenza. Uma uke wageja wasusa amehlo akho, you miss ukubona into uThixo abefuna ukuyenza. Amen. Haleluya. So lithi iBhayibheli la anomisa ngaselwandle nibhekane nalo. Yeah. Amen. Haleluya. Enye into bazalwane esiyimisayo ngale chapter ile landelayo ethi uFaro uyakuthi ngabantwana bakaIsrayeli adidekile ezweni ihlane libavalele. Haleluya. Engathi bengingathi kunezikhathi. La khona uSathane ekubona usehlane, alibonge igama lenkosi uJesu, acabanga ukuthi udidekile. Haleluya! Kanti akazi ukuthi uThixo uneplan. Engathi bengingathi uThixo ngezinye zey'khathi uma efuna ukubonakalisa amandla akhe, alibonge igama lenkosi uJesu, usisebenzisa esibheyi sokudonsa uSathane agijimele la sikhona, kanti uThixo kunento afuna ukuyenza. Haleluya! UFaro mangabe babheka ubone ngathi badidekile, nehlane libadidile, uzuyagijima kanti akazi ukuthi uNkulunkulu kunesimangaliso azosenza. Haleluya! Uma usehlane khumbula into ethi uThixo kunento afuna ukuyenza. Kunento afuna ukuyibonakalisa. Alibonge igama lenkosi uJesu. Ungadidwa yihlane, ungaxakwa yihlane, kodwa uma usehlane khuluma njengoDavide uthi noma ngihamba egodini lethunzi lokufa angiyukwesaba ngoba wena Jehova unami. Haleluya! Ungadidiswa yihlane. Haleluya! Ngoba ihlane kukhona into uThixo afuna ukuzoyidisplaya. Haleluya! Kunento uThixo afuna ukuzoyiveza. Kunento uThixo afuna ukuzoyibonakala. Bazalwane, many a times njengabantwana bakaNkulunkulu uma sihlangana nehlane simane sicabanga ukuthi uThixo usilahlile, simane sicabanga ukuthi uThixo, ayibonke igama lenkosi, usiyekile akanandaba nathi. Haleluya! Kunento ebengikhuluma ngayo lapho sizwe namhlanje, ngithi uThixo uthe uzosibamba ngesandla. Andibonge igama lenkosi. Wathembisa ukuthi uzosibamba ngesandla, akeze ugcina ngokusibamba ngesandla. Andibonge igama lenkosi. Bese khuluma amazwi phezu kwethu athi ngizokusiza. Nasehlane bazalwane, asikhumbule ukuthi uThixo ukhona ukusisiza. Haleluya. Sometimes uThixo amahlane uyawadedela ngamabomu ukuze abonakalise amandla akhe. Abonakalise usizo lwakhe. Abonakalise ubukhulu bakhe. Alibongwe igama lenkosi uJesu. Abonakalise ukusihlangula kwakhe. Haleluya. So lithi iBhayibheli la uFaro uyakuthi ngabantwana bakaIsrayeli badidekile ehlane, ihlane libavalele. Kwabazalwane, thina bazalwane, ngenxa yokuthi sikuKristu Jesu, ngenxa yokuthi sifihliwe kanye noJesu kuNkulunkulu, kahle kahle bazalwana, yikho into enamandla okusivalela. Alibonke igama lenkosi. Uma sicashe kuNkulunkulu bazalwane, iBhayibheli lami lithi uNkulunkulu uyafohla njengamanzi amaningi. Haleluya! So ayikho into enamandla okusivalela ngoba uThixo esimkhonzayo ufohla nathi. Haleluya! Afohle njengamanzi amaningi. Amen. Haleluya! So uFaro wenza iphutha, wacabanga ukuthi ihlane limvalele uIsrael, kanti akazi ukuthi uIsrael was instructed by God ukuthi ayoma endaweni ayeme kuyo. Alibonke igama lenkosi uJesu. Uma uThixo esiholela nasehlane, simele ukwazi ukuthi ukhona uhamba nathi. Haleluya! Noma isitha sethu Sathane engacabanga ukuthi sididekile, kodwa sazinto eyodwa ethi sihamba noThixo. Alibonge igama likaJesu owenza isethembiso wathi akayikusiyeka futhi akayikusishiya. Haleluya! So uFaro wacabanga ukuthi ihlane libavalele, kanti ukhuluma ngabantu abangeke bavalelwa ihlane. Ukhuluma ngabantu abangeke bavalelwa ulwandle. Ukhuluma ngabantu abangeke bavalelwa umfula. Alibongwe igama lenkosi iJordani. Alibongwe igama lenkosi okwathi abanye behluleka ukulwela ngoba ligcwele, kodwa uIsrayeli wabonakala wela iJordani. Alibongwe igama lenkosi. Haleluya. Asibona abantu bokuvalelwa ihlale. Amen. Haleluya. Ihlala linamandla okusivalela. Naye yesiyimisayo ngale ndawo. Haleluya. uJehova uthi ngiyakuyenza lukhuni inhliziyo kaFaro. Abalandele. Alibongwe igama lenkosi. Haleluya. Amen. Kahle kahle uJehova owenze lukhuni inhliziyo kaFaro. Futhi uJehova owenze ukuthi uFaro alandele uIsrayeli. Alibonga igama lenkosi. Ngala uJehova ufike wathi kuIsrayeli manini la. Nibhekane nolwandle. Ngale ufika kuFaro uyenza inhliziyo ibalukhuni. Alibonga igama lenkosi. Wenza uFaro ukuthi akamlandeli uIsrayeli. Haleluya. Kahle kahle bazalwana sikhulumeni iqiniso elithi uFaro wayengaphushwa uSathane ukulandela uIsrayeli. Kodwa uThixo akubazalwane kunezinye izinto uThixo azidedelayo zifike empilweni zethu zidedelwa uye ngoba kunento afuna ukuyibonakalisa. Haleluya. Ake sikhulume iqiniso ngendaba kaAna. IBhayibheli lithi uThixo wayesivalile isibeletho sikaHana. Akususathane wayesivalile. Kodwa uThixo qobo lwakhe. But uThixo wayazi ukuthi kunento afuna ukuyibonakalisa ngelinye ilanga. Amen. Haleluya. Nasehlane ongazithuka ukulo. Kahle kahle phakamisa amehlo akho ubheke kuJehova ngoba usizo lwethu luvela kuJehova. Musususa amehlo akho. Haleluya. KuJehova ngoba uThixo kunento afuna ukuyibonakalisa. Amen. Haleluya. So uThixo wamenza uFaro ukuthi abalandele. Haleluya. Amen. Lalela ivesi elilandelayo lapho noma umusho olandelayo lapho uthi ngiyakudunyiswa ngoFaro nangebandla lakhe ngiyakudunyiswa ngoFaro nangebandla lakhe lonke. Alibongwe igama lenkosi. Kahle kahle uThixo uma sekedila nezitho nezitha zakho alibongwe igama lenkosi akadili nazo ukuze wena uzishaye isifuba kodwa udila nazo ukuze wena ubuyisele udumo kuNkulunkulu. Amen. Alonke likaJesu. Udilana yikho iBhayibheli lalithi ngiyakudunyiswa ngoFaro nangebandla lakhe lonke. Alibonge igama lenkosi uJesu. Siyamuzwa bazalwane uMiriam uma sedlulile konke sebengaphesheya kolwandle abaseGibhithe sebefele olwandle. Haleluya. Siyamuzwa uMiriam edumisa uNkulunkulu. Haleluya. Alibonge igama lenkosi. Ethi wena Jehova uFaro nezingqola zamahhashi akhe. Haleluya. Ubakhumbukucela olwandle baphelele awubazalwane ngoba uma uThixo seke senzele sibuyele kuNkulunkulu sidumise yena ngento asenzele yona. Kodwa ngifuna ungayikhohlwa into ethi abakwa-Israyeli uThixo wayethi abame phambi kolwandle. Futhi uThixo owayenze ukuthi baphume ngendlela yehlane. Haleluya. uSathane uma bekwa, I mean, uFaro uma ebabona ucabanga ukuthi badidekile, ucabanga ukuthi nehlane libavimbele, kanti ukhuluma ngabantu abangeyuvinjelwa ihlane. Amen. Haleluya. Amen. So lithi iBhayibheli, ngiyakudunyiswa ngoFaro nangebandla lakhe lonke. AbaseGibhithe bayakwazi ukuthi nginguJehova. Haleluya. Ngamanye amagama, abezizwe laba bangazani noThixo bayomazi uJehova ukuthi unguJehova. Bayomazi uNkulunkulu ukuthi uNkulunkulu. Haleluya. Sometimes uThixo usibeke ehlane ngoba efuna ukuvezela izwe elingazani naye ukuthi uNkulunkulu. Alibambe igama likaJesu. So uma sizithuka sisehlane, akumele, bazalwane, sicabange enye into, kodwa kumele sithi, "Inkosi, khazinyuliswa." Amen. Haleluya. Uthi abaseGibhithe bayakwazi ukuthi nginguJehova. Bese lithi benze njalo. Ngamanye amagama, abakwaIsrayeli bahamba bayoma la uNkulunkulu ethe abame khona. Haleluya. Bama khona noma bengazi ukuthi kuzokwenzekani. Haleluya. Bama khona noma bengazi ukuthi indlela yabo izoqhubeka kanjani. Kodwa ngoba uNkulunkulu uthe abame khona, bama. Amen. Alibonge igama likaJesu. Uma siya lapha kuverse 10. Lithi iBhayibheli, angithi wakhumbula ukuthi uNkulunkulu uyenze likhuni inhliziyo kaFaro. Akangagcina ngokuyenza likhuni, wamenza futhi uFaro ukuthi akabalandela abakwaIsrayeli. Haleluya. UThixo yenze likhuni inhliziyo kaFaro. UThixo futhi owenze uFaro ukuthi alandele uIsrayeli. Haleluya. So uverse uthi uFaro esesondela, abantwana bakaIsrayeli baphakamisa amehlo abo. Haleluya. Amen. Bheka, abaseGibhithe babebalandela. Ngicabanga ukuthi kunento e-wrong ngokwami eyenziwe uIsrael and emenze uIsrael washawa uvalo wathuka, into yokuthi uIsrael ususe amehlo akhe entweni uThixo abethe akawabeke kuyo. Alibonge igama leNkosi. UThixo ubethe kuIsrael, "Manini ngasolwandle, nibhekane nalo." Alibonge igama leNkosi uJesu. Nina kahle kahle uIsrael okwakhe kwakumele ame ngasolwandle, abheke ngasolwandle. AbakwaIsrael uma beqhamuka, baqhamukanga ngasolwandle, kodwa baqhamuka emva kwabo. Lithi iBhayibheli baphakamisa amehlo, bababona abakwaIsrael. I mean, bababona abaseGibhithe. Haleluya. Alibonge igama likaJesu. Bheka, abaseGibhithe babebalandela, basebesaba kakhulu. Haleluya. Basebenze njani, bazalwane? Basaba kakhulu. Haleluya. Abantwana bakwaIsrayeli. But ke ngiyayithanda le ethi noma sebelenzile iphutha lokususa amehlabo la uThixo ebethe ababheke khona, bababona abaseGibhithe besa, kodwa lithi iBhayibheli babe sebekhala kuNkulunkulu. Haleluya. Ngoba bazalwane, kubalulekile ukwazi ukuthi thina yikho indawo esikhalela kuyo, kodwa sikhalela kuNkulunkulu owenzile izulu nomhlaba. Sikhalela kuNkulunkulu. Osenzile. Sikhalela kuNkulunkulu osihawukelayo. Sikhalela kuNkulunkulu ozwelanayo nathi. Sikhalela kuNkulunkulu onothando nathi. Haleluya. Benza okuright bakhala kuNkulunkulu kodwa base bebuya kuMose. Alibonge igama lenkosi uJesu. Bathi kuMose kungokuba kwakungekho mathuna eGibhithe usikhiphile ukuba sifele ehlane na? Usenzeleni lokhu? Wasikhipha eGibhithe na? Leli alisilo izwe esalikhuluma, izwi esalikhuluma kuwe eGibhithe sithi siyeke sikhonze abaseGibhithe na? Ngokuba bekuya kuba ngcono kithi ukubakhonza abaseGibhithe kunokuba sifele ehlane. Alibongwe igama lenkosi uJesu. Asikhulumeni iqiniso bazalwane, sisempilweni yokukholwa, ziyafika izikhathi. Haleluya. La khona inhliziyo iyiquestiona into ethi ngempela lento yokukholwa iyangisebenzela yini. Alibonge igama likaJesu. Uzucabange engathi kwakungcono usemuva. Alibonge igama lenkosi, kube ngathi kwakungcono usezweni, usezonweni. Alibonge igama lenkosi uJesu. Lalela, ngifuna ukukutshela ukuthi yihlane obhekene nalo, yazi ukuthi uThixo kuwe nakulelo hlane. Amen. Haleluya. Ungavumi ukuhlehlela nyovana, ungavumi ukubuyela emuva. Haleluya. Kodwa yima mana kuThixo uthembeke. Alibonge igama likaJesu. Uphakamisa amehlakho ubheke kuye ngoba usizo lwethu luvela kuye. Haleluya. uMose wasekhuluma naye. Haleluya. Amen. uMose wathi kubantwana, wathi kubantu, ningesabi, qinani. Haleluya. Ngizosho njalo namhlanje ngithi ningasabi kodwa qinani. Noma engabe kuthiwa indlela yakhe ibukeka inyukela kodwa ungesabi. Qina. Alibonge igama likaJesu. Yini eyenza ukuthi singasiqine? Uthi ningesabi, qinani, nibone ukusindisa kukaJehova. Alibonge igama lenkosi. And angisho lento bazalwane ukuthi ukuba abantwana bakwaIsrayeli banele baphakamisa amehlo abo basaba basebethi siyazinikela ekubuyeleni eGibhithe. Alibonge igama lenkosi. Siyazinikela ekubuyeleni ebugqileni. Kahle kahle babengeke bambone uJehova ebanqobela, kodwa kwabiza ukuthi abaqine bamisibindi noma beyibona impi iza bengazi ukuthi kuzokwenzakalani, kodwa baqina bamisibindi. Alibonge igama likaJesu. UThixo wasenza isimanga. Kahle kahle into yesimangaliso sakho isethenini, mana uqine ubekezele until uThixo akwenzele isimangaliso. Alibonge igama likaJesu. Uthi nibone ukusindisa kukaJehova aza kunenzela khona namhlanje. Hallelujah. This is one thing engimangalisayo bazalwane mangabe ngifunda le ndaba. UMose uthi la nibone ukusindisa kukaJehova aza kunenzela khona namhlanje. Alibonge igama lenkosi. Lento ithi ngesikhathi abantwana bakaIsrayeli bekhuluma lamazwi bethi ngokuba bekuya kuba ngcono kithi ukubakhonza abaseGibhithe kunokuba sifele ehlane, babengazi ukuthi bakhuluma lamazwi kodwa kwakusele ama-awa ambalwa uThixo abenzele isimangaliso. Amen. Amen. Alibongwe igama likaJesu. Ngezinye zey'khathi bazalwane we give up, kanti uThixo bese kusele ama-awa ambalwa senzele isimangaliso. Amen. Haleluya. Kahle kahle uIsrael la kwakusele ama-awa ambalwa, yiko masathi ukuba nibone. Alibongwe igama likaJesu. Namuhla ngokuba aze nginenze ngicela ukuphinda, qinani ningesabi, qinani nibone ukusindisa kaJehova aza kunenzela khona namuhla, hayi kusasa kodwa namhlanje. Alibongwe igama lenkosi. Yiko ngithi kahle kahle abakwa-Israyeli bakhuluma lamazwi, they didn't know ukuthi kusela ama-awa ambalwa uThixo abasindise. Haleluya. So asikwazi ukugive up abazalwane, ngoba asazi ukuthi kusele isikhathi esingakanani uThixo asilekelele. Amen. Haleluya. Haleluya. Athi aza kunenzela khona namuhla, ngokuba abaseGibhithe enibabonile namhlanje anisayi ubuye nibabone naphakade. Ngamanye amagama, aniyophinde nibabone. Alibongwe igama likaJesu. Aniyophinde nibabone. Bese ethi uJehova uza kunilwela, nina nizothula. Haleluya. Kahle kahle uThixo uma sekeyilwa impi yabo, lithi iBhayibheli ingelosi eyayihamba nabo yabuyela emva kwabo, kanti bahola ihamba ngaphambili, kodwa yasibuyela emva kwabo. Ngokunjalo nensika yefu yahlehla, yahlehlela emva kwabo. Alibongwe igama lenkosi uJesu. Akubona bakwa-Israyeli abaqaqa amasondo ey'nqola zamahhashi ezazibajaha, kodwa kwabonakala iy'nqola zikhumuka amasondo. Alibongwe igama lenkosi uJesu, ngoba uJehova yena qobo lwakhe esebalwela. Haleluya. Uthi mina ngizolwela kodwa nina nizothula. Haleluya. Kahle kahle uma sekufika isikhathi sikaNkulunkulu esilwela, thina siyathula. Alibongwe igama likaJesu. Sihlehlela ngemuva, sithi uNkulunkulu yithuba lakho. Alibongwe igama likaJesu. And uThixo wenza isethembiso sokuthi uzokusilwela. Haleluya. Noma engabe yini into obhekene nayo, ye uNkulunkulu, wena uhlehlele ngemuva uthule, ubuka uThixo ekulwela. Alibonke abantu kaJesu. I imagine abantwana bakwa-Israyeli uma bethi bayaqalaza bebona iy'nqola khumuka amasondo. Alibonke igama likaJesu. Hey, babemangala ukuthi kwenzakalani. Alibonke igama lenkosi. And one thing bazalwane ebilokhu ngimangaza uma ngabe ngifunda le ndaba, ukuthi abantwana baka-Israyeli babehamba abazalwane, behamba nabadala babo, behamba nabantwana babo, and base behambe ibanga elide, behambe ehlane, behamba ngeenyawo. Alibonge igama likaJesu. Balandelwa abantu ababebalandela ngabahasha. Haleluya. Iyangimangalisa into ethi abantwana baka-Israyeli noma baseGibhithe ababaficanga abantwana baka-Israyeli. Ababaficanga bebajaha ngamahasha, kodwa ababaficanga. Haleluya. Ngoba uThixo wayemise ngakubo, uThixo ebalwela. Nakulesikhathi sanamhlanje bazalwane sinoNkulunkulu osilwelayo. Haleluya. SinoNkulunkulu osilwelayo. Thina okwethu ukuthi sihlehlele ngemuva, sithi inkosi silwele. Cela sivale amehlo, ngiyacela umama uMkhize athandaze, asibongele izwi lenkosi. Baba, siyabonga egameni likaJesu. Izwi lakho linamandla, liyaphila. Nkulunkulu onamandla, sibonga ukukhuluma kwakho Nkosi. Thank you, Jesus. Siyabonga egameni likaJesu waseNazaretha. Mbusise njalo umntwana wakho, umgcwalise ngokukholwa. Baba, siyabonga Dwala lensindiso yethu ngoJesu inkosi nomsindisi kuze kube phakade. Haleluya. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu bazalwane, ngicela siye ezidlweni senkosi. Amen. Amen. Igazi le mihlatshelo yonke yamaJuda yayingelu qeduvalo ingesusu kona. Siye esidlweni senkosi bazalwane, ngiyacela bonke abazohlanganyela esidlweni senkosi bame ngey'nyawo zabo egameni lenkosi yethu Jesu, nabazivakashele uma bekhona behlanganyela emabandleni abo abakuwo, siyacela ukuthi basukume bame ngenyawo. Abangala ngiyacela babuye ngapha bazalwane ukuze sizokwenza kube lula egameni likaJesu. Igazi le mihlatshelo.